Wemadoda sisenjeni madoda akithi sisenjeni ngalo mthetho wa South Africa zinsizwa ayihlukane phakathi impi. Abanye ababelwela ukuhamba kwabantu bokufika eSouth Africa, abanye bebebhekene nalento nansi iphuma esandleni. Nithi benazi ukuthi uma ukhokhe ilobolo noma uhambise inkomo kubo kwengodosi yakho, ngokomthetho wasenkantolo wena usushadile umshado wamafa. Futhi lo mshado wamafa nje ukuthi namhlanje hlukana wena washada omunye umshado nomunye umuntu, senishada umshado omhlophe noma waphindwa lobola omunye umuntu, lokho akusabalwa ngokwenkantolo, akukho emthethweni. Okusemthethweni okwalo wale ngodosi yokuqala oyilobolile. So now lo mshado wesibili usu invalid. So if walobola intombi yakho and intombi yakho iya decide uhambe enkantolo as long inezithombe neproof ukuthi wena wayilobola, wena umfazi yona umfazi wakho yokuqala wamafa, which means unelungelo lokuthi okwakho okwakhe umshado wamafa lo. So nongabe ke uhambile wayolobola wasu decide ukwenza iprenup. Iprenup yini na abantu bakithi? Ukuthi nenze isivumelwano so ukuthi mina nomngami engifike nakho okwami akafike nakho okwakhe, esikuthole sesindawonye okwethu. So uma uqale walobola awukwazi ukuyenza iprenup. So kumele uqale wenze iprenup umuntu eseyintombi, ungakanegotiate, ungakakhulumi lutho indaba zamalobolo, nihambe niyokwenza leso sivumelwano before yolobola. Before once walobola sekuphelileke lo prenup ayisasebenzi. So umshado lo wasenkantolo okulilizele loyo omhlophe, lo mshado loyo usuku umshado nje ukuqinisekisa ukuthi ke njengamanje okay lapho ngadideka ke ukuthi lo mshado omhlophe umshado osuvele usuyiceremony, because amalobolo asuke esekudecidelile ukuthi lapha nishado umshado wamafa. Bafowethu umthetho ushintsha njalo eSouth Africa. Inkantolo nenqumo zayo, inqumo ithathwa kanjani? Ngokungasazi isintu. Ayisazi isintu and abantu abaningi bazogaxela, abafuthi bazogaxela, izingane zakuthi izogaxela. Bafowethu njengamanje enye into le kumele niyisukumele noma siyisukumele siyilwele. Akukwazi ukuthi inkantolo ithathe umthetho wakwamanye amazwe masuzosifaka nesintu. Yithi ke kodwa silahlile lento le ngokuthatha sithi siyashada, sishada umshado wesintu siwuhlanganise nomshado wesilungu, and then inkantolo yasibona ukuthi kahle kahle lo umshado wodwa. Sicela inkantolo isazi isintu, isazi nje siqonde isintu. Ngokwesilungu umguqa phansi ngedolo uthi would you marry me, umfaka iring lo muntu loyo. That's a proposal, which means loyo ifiance. Ngokwesintu ingodosi. Uma uyolobola akukhona ukuthi usushadile. Uma ulobola isicelo leso somshado, noma usuke lo muntu umenze ingodosi yakho akakabe umfazi. So akukwazi ukuthi ngathi ngisaguqa phansi ngedolo ngamfaka iring umuntu singakayi ukuyoshada umshado ophelelisa ukuthi njoba sishada nhlobono nomshado inkantolo yona isithi siqedile ukushada. Cha, amalobolo ayenye into. Ngokwesintu sakaZulu kunemigudu yakhona elandelwayo kuze kuyofika odwendweni. Udwendwe ke mhlawumbe singavuma ukuthi seningakhanene libiza ngecustomary marriage, but manje anikwazi ukuthi ngithi ngikhipha amalobolo naseni that's customary marriage. Niyazelaphi nini customary marriage nezinkantolo? Because anikaze naba amaZulu most yenu, and bonke labantu abashaya lemthetho abakaze baba amaZulu, bakhuluma into abangayazi. Into yethu bona sebefuna ukuyenza yabo, basebefuna ukuyimosha beyifaka unyawo lwedada. Ngoba unokulobola umuntu wesifazane la usathi samlobolile engakabi umfazi, ikufebelele nje. Mase ifebelele nje usuthi kulungile ngoba vele ungifebele singakafiki la bekumele sifike khona, uthi ngiyolobola omunye umfazi. So uma usulobola omunye umfazi lo okudidile wagilela imkhuba unali ilungelo lokuqhamuka ezolwela leyo nto leyo, athi wena uyindoda yakhe ngokweqiniso. Futhi lo muntu lo noma usufile unelungelo lokungcwaba ngoba unezithombe zamalobolo. Angazi ke noma benishuthwe neseyimotweni nikhangeziswa ama-trench, i-evidence ejule kabi leyo. So ingane zakwethu nansi into edinga ulwelo. Lena ke idinga ulwelo ngenkantolo le idinga ulwelo. Inkantolo ichazeleke ukuthi cha, ukulobola nje akusho ukuthi umuntu usewumfazi wakho, usuke seyingodosi, ngoba even nakubo kwentombi
uma bengafuni ukukunengane yabo still angeke izohlala nawe until uziyaqeda izinto kusuke kusenemicibilisho eningabe ezolandela emveni kwalokho kusezingqiba masondo kuningi kusezimkhehlo kuningi ngaphambi kuba sofika odwendweni ngaphambi kokuba sofunga ke thina ngokwesintu libuze iphoyisa lithi wena ngabe uyamthanda na ikhane ke thina sibophezela lapha futhi kulo mshado wethu wesintu yithina esaziyo ukuthi izinto zethu siyilungisa kanjani akukwazi ukuthi ngishade ngaphansi kwenkosi yangakithi indaba zethu zosolve enkantolo kahulumeni thina udaba lethu uthi malonakala noma kuba khona ukuthi njengamanje izinto sezifuna ukuphuma esandleni siqale siyilungisa sodwa siwumndeni ziphume zihambe zekubakhona kubizwe ifamily yakubo kwamakoti ngaphambi kokuba sifike ekutheni njengamanje siyahlukanisa kanti futhi thina kaZulu asihlukanisi ayikho lento ekuthiwa i-divorce unkosikazi mayehambile nje uhambile kodwa nongabe eseshonile uyobuye ezofihlwa la ekhaya so kuningi umthetho osenkantolo kumele ukwazi kodwa ke akusho ukuthi abafazi abahlukumezeke bethi mase behlukumezekile bebephuma ezimpilweni zethu noma bebephuma emizini yethu noma emizini yoba bephuma bengaphethe lutho kodwa lokho abakwenze ngokwesintu ngokulandelela isintu ukuthi sihamba kanjani akwazi ukuthi ningibophe mina ngokuthi ngalobo intombi maqedwe intombi yangijikela akukwazi ukuthi kube kanjalo angikwazi ukuluza kabili ngifike ngilobola umuntu ngithi ngoba abanye amadoda ayilanda inkomo so senithini ke mase ngilandile inkomo mina ngokwesintu sengidivorce yazini impi ke le ekumele siyilwele asithi shala aba sithi abaphindele kwela kubo bafowethu impi ayihlukane phakathi kuyonakala mfokanda abandaba phakathi umthakathi awuyibheke nale asike sibhekisa inso zakithi sike siyihlalele phansi sixoxe sisodwa yonke ezinye zezimpilo ezikumele ilwelwe ezinye zezimpi asithi sikhala ngama influence ukuthi athuleleni abantu bokufika bebemaxhapheshi kulelizwe izwe lipetukile kunje siphinde sibheke nale lena ke izosimosha esiqede nya